Kubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje nazi ke indaba engena njengamanje ke imtshele ke emehlweni ke insizwa lapha ke uphakela ke umthakathi ukuthi lembiza ke ayidlayo noma ke lentelezi ke akayidlalayo akayiyeke akumele ke enze kanjena njengoba ke uphakela umthakathi ke ekhulume kabi ke noKhuzani lapha ke enkundleni zokuxhumana ku TikTok awuyizwele ke lensizwa ke imbeka obala yena ke uphakela umthakathi imtshela nje ngokusobala ukuthi akumele ke ayenze lento njengoba ke esemehlweni ke abantu mbukeli ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mangabe ke usuyizwile lenkulumo yayo lensizwa noma ke eyakhe lapha ke ubaba ke uphakela umthakathi engushiye nanansi ke ivideo mbukeli siyabonga baba uphakela umthakathi haya insizwa ayenzi kanje uma kuyimbiza noma kuyintelezo ezisebenzisayo iyeke iyakuhlomekisa le ngoba ikukhethisa ama-side isithuke siyakubuka siyabazi nabantu abafana nawe abathi angithatha iside angilandeli umuntu kodwa abalandela isipuni esicaphu nawo sibafunze emlonyeni siyazi ziningi indlela enizowugada ngawo umzila ngoba phela ugadisa umzila wena sesiyazi ungabathusa nje ngobashaya asinandaba thina kumnandi uma ushayiwe uyaphila uyaqhubeka uphila ufana nomuntu odujuliwe uyabona wena usungincenge nje ukuthi nge4 uyoba uMC ungenaphi umsebenzi wakho Khuzani uma kade ufisa ukukhuluma noKhuzani yini ungamfonelanga awunayo inamba yaKhuzani wena uthunywe isikova nawe Tatile